Sanibonani bakwethu, ngithi angibingelele njengegama elihle lenkosi lo nimingelelayo nimingelelo siphumelele wakambhele odabuka esigodini sasematsheni emzimkhulu. Ngiyanamukela abafowethu ku-YouTube kwi-channel yethu egama layo i-SP Media NMZ_NMZ. Okay bakwethu, la esingakho size ngokuthi size ninikeza indaba ezimnandi ezigculisayo eziveza ukuthi uKing NUBA esimazi kakhulu endaweni yasematsheni emzimkhulu ukuthi usevele wazitholela imoto naye, njengoba besizile ukuthi uJumbo naye usenemoto, kusho ukuthi into bebeyihlelile kahle kahle ukuthi bathenge imoto. Kodwa-ke besingazi-ke sathola kamuva eyakho uKing NUBA ukuthi naye usethole imoto yakhe naye. Siyababongela engathi bangaqhubeka nomsebenzi omuhle njalo. Sinendaba esiyitholayo-ke la ukuthi iqhawe lethu uTHOKOZANI LANGA umfokaDumazi igugulizile uyazalwa naye ngomhla ka-9 February. Uthe futhi-ke uyabonga kakhulu kubalandeli bakhe ngokumeseka njalo since sineminyaka ewu-27 years ekhona kule ndima yomculo. Kodwa-ke futhi uthando nimnika lona lwesimangaliso, uthi uyabonga kakhulu. Nakho kokunye esikutholayo bakwethu, esikuthola khona la eThekwini, uthi uma mpintsha kulo nyaka ibhiginyazi yabuya sesiside isikhathi empeleni bengekho ngempela. Kodwa-ke uzosebenza ngokuzikhandla nethimba lakhe ukuze bakwazi ukuthi babuyisele isigqi sebhiginyazi. Njengoba sinjalo uyathembisa kubalandeli nangibathandi bomculo wakhe ukuthi balindele okuyisimangaliso okukhulu. Siqhubeke siye phambili bakwethu, i-event engomhla ka-13 February ekwandeni eKhawashi umlazi kaKUWU. Uthi-ke uMampintsha asiphelele khona ngomhla ka-13 ukuze wonke umuntu athole ukujabula. Uthi ziyakhala laphayana bakwethu kwi-concert yakhe azobe yenzile. Abantu azobe baphethe-ke lapha ubale uMadanono, wabala i-TNS, waphinde wabala noProfessor. Kanti-ke kuzobe khona noZawe noDankeni, kuzobe khona UK Music, kube khona uDJ Sibo Afro Boys. Uthi-ke ungena u50 rand, ungena ngale kwa6 kuzobe seku100 rand bakwethu. Ikhula box nayo u100 rand ngaphakathi. So siyabonga abafowethu kakhulu. Laba kwethu kunensizwa esencane kakhulu la bayibiza ngokuthi umfana kagogo, esithanda ukuyibongela kakhulu, engene ngempela nje kumapiyano, ejabulisa abantu ngendlela eyisimanga. Uthi umfana uyabonga kakhulu ngo2K elimenzele wena ama-followers ku-YouTube. Uthi aphinde abonge futhi ngengoma yakhe ezophuma enibonisa uthando ngendlela ethi isihloko sayo hlala ethembeni. Umfana uyaqinisekisa ukuthi uzoqhubeka njalo anenzele okuhle kodwa anijabulise njengoba nimthanda. Uthi-ke umfana mayechaza njengoba nijabulile nawe uyajabula kakhulu, engathi ningaqhubeka njalo nimthande usaze nonzele okuhle. Siyabonga.